abantu engizobabiza la ngizobiza umuntu oVD coordinator asinikeze i-report ye-commission ye-VD akade bekuyona asithulele igama uma ngabe kuwukuthi kwi-commission beningavumelani ngegama kuzovela la ngicela nikuphakamisa izandla la ngidinga i-report from i-commission uma ngabe kuwukuthi i-commission ayivumelanga ngegama kwenzekeni-ke nenzeni uzositshela siphakamise izandla savota ubani wathola okungaka uma ngabe khona onganelisekile sizokuphuva la ngicela nike ukuphakamisa izandla ngidinga i-report yakuma-commission asidlali ngicela comrades usho igama le-VD yakho ebese usho ukuthi comrades ngicela sithule ebese siyithembe i-process ye-MK Party sizoyivikela i-organization ne-process futhi izonivikela ngifuna i-report yakwi-VD nikhethe liphi igama nivumelane kanjani uma ukuthi anivumelananga nigcine niphakamisa izandla kwa-emeja liphi igama kwi-commission ukuthi wayekade gwaze bani wadlengula bani that's not the issue lezo zinto zizotholakala uma sekwenziwa i-screening ngiyacela nje siyihloniphe i-process siphinde siyithembe comrades comrades uzoyi-introduce ucomrades uFreemail asho igama le-VD asho ukuthi bavumelane ngaliphi igama uma ukuthi kugcine engavunyelwananga kuphakama izandla kwase ku-emeja liphi igama kwi-VD. Over to you. Sanibonani ma-comrade. Ngikwi-VD kaMgaga High School. KaMgaga High School kuvele amagama awu-2. uBheki wavela uSiphiwe. Emva kwalokho kukhona obesiphathele uhlelo ebesisizana naye savota kwaqala abakaBheki baba u25 abakaSiphiwe baba u25 ngokuthi siphakamise izandla. Nethai angazi noma ngisimzwe kahle yini okusho ukuthi so far into yasemgaga Mgaga so far kusho ukuthi into yasemgaga ayikho reason ngoba ngeke sesibafake bobabili kwi-race yewadi highly impossible kufanele nina nihambe niyoconvinceana njenge-VD ngoba la senze process yokwazi ukusave abantu base-Ward 78 ngeke ngasho ngathi mina enye into uma ngabe siyenza kufanele siyenze ngoNembeza yini le ngaka eyenza ukuthi kungabi khona othi let me be a bigger person ngihlehle mina noma thina ake sihlehle sishintshe umqondo sikwazi ukunite abantu bale-VD le ethi fanele nibhekane kanje kungabi khona othi cha comrades ake siyishintshe sivumelane ngento eyodwa so into yeni i-unresolved manje ngicela ukuthi uMgaga uphinde ungivumele ngaphandle sizodila nje nawo separate before siqale i-process. Uma ngabe kuwukuthi angisafuna ukulalela ningitshele ngihambe comrades sidlulela kwi-VD elandelayo manje ucomrades uzokwenza okufanayo nocomrades uFreemail osuke la uzozi-introduce asho igama le-VD asuka kuyona asho igama abavumelene ngalo nokuthi bavumelene kanjani ngaleli gama. Ngiyabonga. Over to you comrade. Amandla viva MK viva ma-comrade igama uZodwa Ngcobo ngisuka kwiVumokuhle VD ngisuka eVumokuhle VD siphakamise uSiphiwe as ikhansela abanye baphakamisa uBheki Hlophe abawu 26 bese u26 u24 u4 wathi uBheki Hlophe uSiphiwe Msomi bese u26
abasiphiwe bebe ubani? Bebe u-22 abasiphiwe, abathi bheka ihlobo bebe u-4. Siyabonga comrades, siyadlula. Over to you comrades, uzokwenza okufana, ngicela simlalele ukuze sosheshe. Amanda! Unompumelelo no? Unompumelelo no kwividiyo yaseZulubanzi eyasikwazanga ukubalana lapha kwividiyo yaseZulubanzi sibaningi kakhulu but sithi ulibhubethu usiphiwe ulibhubethu. Ulibhubethu usiphiwe ulibhubethu. Obakasibiyo maka abongwe sividiyo yasesawela azange siyesiphakamisa izandla sizohlangana kanjalo but okwekhansela sithe uSiphiwe Msomi. Angimvali comrades. Ufuna ukungena kwe-PR. Asikafiki kwe-PR comrades. Esiyenzayo what candidate. Cela sidlulele kwenye ividiyo over to you comrades. Sihlalile njengetholisa uvidi waqhamuka amagama awu-2 uqhamukela Siphiwe Msomi noBheki Hlobo. Kwase siyavota ngoba bekuqhamuka amagama awu-2. uBheki waba namavoti awu-4, uSiphiwe waba uSiphiwe ube namavoti awu-13. Amanda. Viva Mkhonto, viva. Viva Mkhonto, viva. Tata Mkhonto, tata. Sawudla itheku siyalidla. Makomredi uqina kaNgcobo lokhulumayo osihlalo waseboneni vidi. La kwikhansela makomredi kuphuma amagama imboneni vidi. Embonini ke ividiyo enkulu. La igama la khansela kuphuma amagama awu-2. Kube uSiphiwe Msomi kwase kuba uBheki abambiza ngamaBhilengu. uSiphiwe uthole amavoti awu-47. Makomredi. Ningaqale nijabule ngithe ividiyo enkulu yani. uBheki uthole 26, uSiphiwe uthole 47. Amanda. Tangana, Vijimbonini Tangana. Amanda. The allocations are through igama lami uLinda Wagcawaza ngila eK Hall VD. Uphume amagama amabili, uphume uSiphiwe. Siphume namagama amabili, uphume igama lamaMpilinga, wasuphume igama laSiphiwe Msomi. So kwase kwavotwa ngezandla, abavotela uMaMpilinga babebathathu. Then the majority nalazi igaba sabakwazi.
uyayibona manje. Comrades, bese sithi ukuhlahla nje kancane. Kodwa lethi sizobalula sithi ukuhlahla kancane. Abangaphandle bangene ngaphakathi ubabi kholothwa nodwa. Kunamagama amabili agcile evenile ngababoni. Kunegama likaSiphiwe, kunegama likaBheki elivele kwi-video u-Andrew White. So ngicela ukuthi ke nge-discretion yami njengodiplloyee ngibamise bobabili la phambili. Ngicela uSiphiwe asondele, ngicela uBheki asondele. Comrades, ngicela nje senze isibulo ngoba kuzoba nzima uma ngabe ngathi bakamthanda izandla sibani. Ngicela ukuthi nivulele ipassage nje la. Ngifuna ukugijima ngiyofika lapha emuva. Ngicela nivulele nje la isikhala sokuhamba ipassage. Ngicela nivulele ipassage. Passage, comrades, wokuqala. Comrades, asilalele sisaqeda. Asilalele comrades. Ngicela silalele. Ngicela ucomrades wokuqala. Ucomrades uBheki ahambe nje afike ame lapha ngasemnyango. Yes, comrades. uSiphiwe ne? Ngicela uyoma lapha ya ngasemnyango. All right, comrades. Ngicela abahamba noComrade uBheki usele ngapha yena. Babhekene manje angithi. Ngicela uhamba noComrade uBheki eze la stage. Uhamba noComrade uSiphiwe asale lapha emuva. Ngicela sithule ngoba angifisi ukuphuma la ngishiye u178 ulimele. Angifisi ukuhamba la ngishiye kunama-comrades angabhekani ngoba kukhona othi omunye wahlulwa, kukhona othi wawina. Ngiyafisa ukuthi injabulo yanamhlanje kungabi injabulo yokuthi engathi ushaya i-opposition, kodwa injabulo yanamhlanje kube injabulo ezokhombisa i-unity. Onga-emejanga ngama-numbers kufanele azi ukuthi unomsebenzi omkhulu omsalelo okubuyela emuva ayosebenza ama-numbers for i-organization ngoba uku-emeja kozo-emeja akusho ukuthi uwela yedwa kodwa sowela sonke i-MK party. So onga-emejanga ngenamba unomsebenzi wokumobilize ama-numbers ebese siseke i-organization siphinde siseke uComrades ozo-emeja. And ngiyafisa ukuthi uComrades ozo-emeja kube uyena kuqala ozolida into e-unity kule ward. Ngizokwenza into engakaze yenziwe namhlanje. Ngicela ukuthi uComrade uBheki asithulele ukhansela candidate wethu namhlanje. Thank you. Bese siyathula. Amandla. Amen. Viva MK, viva. Viva. Hlangana MK, hlangana. No comrade. Ngicabanga ukuthi njengoba nje senibona akekho umuntu ongabona bo. Ya asikho isidingo sokuthi sibale namba. Into ekhona la ukuthi sicabanga ukuthi sizobambisana. Ubona bonke. And
siyayivuma induku comrade. Into ekhona comrade ukuthi asizele ukuzogcofana. Into ekhona ukuthi la sizokwakha umkhonto wesizwe. Fanele siphume la sihambe semphakathini umkhonto wesizwe phela. Usphiwe wakamhlobo kuthiwa ngimthuli. Hayi mfana. Senza lokho kodwa sikhulu esihamba. Ngitheni na iprocess namhlanje comrades ngicela sithuke. Comrades ngithe iprocess yanamhlanje akungabi iprocess ezokhanda division ewadini. Kodwa akube iprocess ezokwakha ini unity. Yabona ngiyazibona ngokuthi ngiyokwenza ngoba umuntu yakhuluma egroundini shiya amakomplexes nanka amakomplexes shiya amakomplexes comrades ngicela sonke simele ngapha